Sanibonani bakwethu. King Nuba lo. Ngisebenza ngaphansi kwe King Nuba Constructions. Wena man, thula. Uma ufuna ukwakhela izindlu uyasithinta lapha ku King usibhalele i-email kingnubabookings@gmail.com. Siyafika noma ikuphi bakwethu. Usikhokhela deposit mase uqeda. Masesiqeda bese ke futhi kwana. No, vez nafange ebhaleni yazi umdlalo lento. Iwathu yakwazi ukufika. Ngikaphela ngibona iwathu yakwazi ukufika. Ithokozwa wehluleki. Ngicamba ngangena. Ayifuneki no stress. Sewubuzo yo maka yiphi imoto yakho? Kukhona. Cha isele pha iferiswa. Usikhokhela deposit mase uqeda. Masesiqeda bese ke futhi kwana. Bese uyasikhokhela ke full price. Okunye bakwethu if ungagculisekanga ngendlu yakho itshekile sihamba siyiphuza imali, siyiphuze nawe, siyiphuze sonke for ukududuza inhliziyo. Nathi bakwethu phela asakhe ngamilingo. Siwe singazi noma ezotsheka noma ezoba njani. Mayeke yabamba indlu sihamba siyiphuza imali ukhululeke sehlise stress. Bakwethu ke uyasithinta ke na ku Facebook siyatholakala King Nuba Media _KNM, ku YouTube King Nuba Media, Instagram King Nuba 1 ku Instagram, bese ku TikTok King Nuba nakhona sitholakala everywhere. Bakwethu stani support King Nuba Construction. Once check indlu siyiphuza imali, umthetho wethu le siyiphuza nawe wena mnikazi. Boboy Ezweno kwaze kwamnonto wembuku. Oh, ibosa ngizindlu. King Nuba Construction. Sekuvuma namaqhuti imbala. Ibambe bazoze bayintshontsho.